Good afternoon to everybody. This is the Power of Healing with Uthabi Ungowekhethelo. Yeah, gizoba bhiesa kule viki. Okay, but anyway, that's not your problem. I don't want to make my problems yours, ne? It's not a problem. Ebantwana bethonga, ebantwana bamakhosi, ebantwana bedlozi, bantwana besithunywa. Nina eningafuni ukuhlambulula amadlozi wasemakini, nina eningafuni ukuhlambulula iy'thunywa zasemakhaya, nina eningafuni ukuhlambulula nokugeza amathonga kini. Uyabona labafazi enihamba enibatholayo abangahlambulukile bona, abazoyenza umndeni abazolwela amafa, asisho njalo, abazolwela amafa wasemakhaya wakini, yila madlozi angagezwanga. Yila madlozi angagezwanga. Ley'thunywa ezingagezwa. Labantu bayakwazi ukukulethela umakoti ongahlambulukile. Angithi nawe awufuni ukubahlambulula. Ngicabanga ukuthi kanti benzani? Masithi thina bazasebenza uthola umuntu ozonithuka anilwisele indlu kamamenu, anilwisele i-family house. Akazi nokuthi yabekwa kuziphi iy'tina. Akazi nokuthi yakhiwa ubani, kwasetshenziswa imali kabani. Sekayayilwela, sekufanele kuphume nina iy'ngane zakhona, indlu ithengiswe, isherwe imali. Yila madlozi eningawagezi, yile y'thunywa eningayihlambululi. Azikwazi phela ukwenzeka into, fanele zikulethele into engahlambulukanga kwanazo. Iy'ngane zakho uyothi mawufa zisale zingadli. Angithi uyambona umakoti wakho, zisale zingadli, zisale zibe yizinto ezilala estradeni. Yazi why? Ngoba wena you don't do those things. Thina sikhulele ku-Christian homes, thina sikhulele esontweni, we don't do those things. Yes, don't do those things. Kodwa uyeza umhla. Bazokulethela insambatheka, bazokulethela into eyinkinga. Angithi wena uhlambulula bona. Mhlambe nikhuluma too much ngama-generational curses, generic curses. I made a video about that, the difference between the two. And yet, nina niyazikhesa. We don't do those things. Oh, mina ngikhule ekhaya singazenzi lezo zinto. Nathi sikhule kukhonzwa. Sikhule kukhulekwa. Kodwa wazi ukuthi lo makoti osomtholi, uthi uthola umakoti uvele ugule, uvele kuphele kwasani, bazayiletha lento oyifunayo. Laba bangahlambulukile, angithi awufuni ukubahlambulula wena you don't do those things, angithi. Abantwana baze bangene ema-drugsini nje, khona idlozi elingahlambulukanga, khona idlozi elingagezwanga. Sinitsheleni iqiniso. Ngoba abantu bambethwa amadlozi ahlukile ekhaya. Abantu bambathwa izinto abantu abahlukile ekhaya. Thingathi izinto but abantu abahlukile ekhaya. Hayi thina we don't do those things. Thina ekhaya besikhuleka sikhonza. Nisho benihamba ama-boy groom wemithi. Nisho niphatha amabhodlela kodwa umuntu thina ekhaya sikhuleka. Anisiyeke man. Anisiyeke. Ngoba nenza izinto ey'bhedayo all in the name of Christianity. Nizenza nineze darkness niyilanda ebusuku impela. Kodwa hayi guys, angazi ukuthi ubani lo ozikhohlisayo or nikhohlisa abantu, ngoba at the end of the day impilo yakho le. Yo koko mina yazi angiconsult umuntu ushona amanga. Hayi thina ekhaya we don't do those things. Umuntu ushunuka umuthi phu. Hayi man. So bengisangithi ngintshele nje ukuthi uyabona le nhlambuluko eningafuni ukuyenza. Bazoninika ama-partner angahlambulukile. Niqabani abantu basekhaya kunele kwangena umakoti bagwazane, bashayane abobhuti baze bashayane ngey'nqindi. Bashayane baze kuze kuyofunwa nokuthengwa abantu. Sekukhona abantu ekufanele babulala uzibani banyana. Yila madlozi angahlambuluka. Bengisho nje ukuthi nginivula amehlo. Ngiyabonga.